Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Yizwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Yizwi leNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini. Kuwo wonke amagumbamane omhlaba lapho nilalele khona ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele emva kokulalela labo abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele. Nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela emngcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zi-uploadwa khona. Ungakhohlwa nokusharisha ilink kubo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana kwinhlanganyelo yenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zenu, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nayifundisayo ukube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane nani balaleli, sheshisani nithatha amaBhayibheli namukele umfowethu umhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele eselusa, yena ongumelusi elungileyo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane endleleni yobungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umninimandla onke, inkosi yokuphila. Silokhu sithule bona ufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkolo, yinye inkosi, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Ayikho enye indlela ngaphandle kukaJesu. Singazakhela izindlela zethu, kepha iyodwa indlela yokuphila, uJesu Kristu. Silokhu simbonga uNkulunkulu ngabapostoli nabaprofeti abanika izwi, basiya nobufakazi ngokuthembeka kuNkulunkulu. Basenzela umusa ukuthi sikwazi ukuyisana noNkulunkulu. Kungekona ukuhlakanipha kwethu, kepha kungumusa kaNkulunkulu asenzele wona ukuba thina sikwazi ukuthola ukuphila okuphakade. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe ukuthi yena ukwazi ukumisa izinto zonke
zizenzakalele ngaphandle kokuthi zenziwe umuntu. Izihlahla ziyamila, akekho namandla. Ngisho ungatshala imbewu kepha uNkulunkulu odalile ukuthi iphume imbewu, kuphume isihlahla, kuphume izithelo, kusetshenziswe izihlahla njengomlilo, amaphepha, noma ngabe yini enziwayo ngendalo. Akekho umuntu ongenza lokho okwenziwe uNkulunkulu. Abantu bangawakha amarobhothi bathi ngeke aze akwazi ukukhiqiza abe nemizwa njengathi, njengoba kuthiwa manje khona artificial intelligence, ethi AI, bayifaka ulwazi ukuthi ikwazi ukuresponda ngendlela engekwenza ukuthi wena uthole mhlambe i-information kuyona noma ngayo, bayiyenze, bayiprograma kahle hle ukuthi isebenze ngohlobo oluthile. So lozo izinto ezenziwa abantu ngokuba lithi iBhayibheli, abantu bayazakhela izinto zabo. Isho njalo incwadi yaMshumayeli 7:29 ithi uNkulunkulu umuntu wamenza waqonda, kepha umuntu wazifunela ezakhe. Ithi nowayithola, bheka lokhu kuphela, ngikufumene ukuthi uNkulunkulu wamenza umuntu wabaqotho, kepha bona bafunile amacebo amaningi. So lamacebo abathi ngesingisi ke inventions, to invent. NgesiZulu ke bathi amacebo ukwakha izinto. Bathi ngelinye ulimi ama devices. Bona njengoba ubona kuthi nama cell phone devices, laptop device, computer device, microphone device. Lezi zinto zamacebo kusho ukuthi izinto ezakhiwe umuntu ngecebo lakhe. Ngidlula lapho nje, angihleli ke lapha ngifundisi ngalokho. Ngizama ukuchaza ukuthi uNkulunkulu ukwakhile kwakhe kwahluka nokwethu, akufani nokwethu. Yezwa lona. Konke akwenzile uNkulunkulu, ithi incwadi yaGenesis, wakwenza konke uNkulunkulu, wabona ukuthi kuhle. Wayesekubusisa. Wathi makuzalane kwande. Izilwane ziyazalana ziyanda, zikhiqiza imbewu ziyazalana. Siloke sifa kepha kuloke kuvuka esinye isizukulwane. Kanjalo nezihlahla, amanzi kuphela angapheli, ulwandle, yonke imfula iyaphakathi, kepha ligcwale, yanetha agcwale. Ungakuhlola kanjani ukuhlakanipha kwaNkulunkulu? Ubani ongamaphambi kwaNkulunkulu athi uNkulunkulu wenza iphutha la? Akekho. Okay. Ngibuyela kule ndaba, glory to Jesus Christ. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God. Hallelujah. Glory to Jesus Christ. Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Ngibuyela kule ndaba le ethi iyodwa indlela uJesu ongukuphila. Lezi indaba owenze zonke izinto zaziphilela ngamandla akhe. Ithi incwadi yamaRoma sahluko 1, yena ongabonwayo wakwenza konke kwabasobala phambi kwethu, esikhundleni sokuthi thina sikhonze yena umnini mandla onke ongabonwayo okwenze konke esikubonayo. Thina sagijimela ukukhonza okudaliweyo unomdali. Ithi incwadi sathi sizitshela ukuthi sihlakaniphile saphenduka ini? Iziwula. uNkulunkulu wasinikela kulokungcola kwethu. Ukuba uNkulunkulu akaphoqi umuntu ukuthi enze izwi lakhe ngenkani. Azange azathi Adam ngizokushaya. Yazi ngizokushaya uma wakho usho njalo baba wakho. Ukufaka imvubu, ukufaka ibhande, omunye akukhombisa imini o5. Athi yabona ukushaya mfana wami, yazi ulinge. Ngitheni wena? Ngisho bakhuma usonile ufika lapha kuthula kubuke eqala. Uma wakho ke mhlawumbe wena unolaka. Bekhuluma nje amagama amabi. Khona abantu ababizwa ngamagama angasile njalo uma wabo. Mina ke nami ma ngisayingana angeke ngithi ngiyamblame sengiyasho into eyenzakalayo. Angithi ubaba noma azange bashade babezi benzele into zabo. So bese ngonile mhlambe ngenze something ngiyamosha noma ngiyagana. Uzothi yebo naisha. Wisilima yini?
Uyazi ukuthi uyihlakaza lethe ngisho amaphampasi engathi ifault yami. Izinto lezi ezenzakala khona abazali abangenawo ophathini, abangenawo uJesu bakhuluma kanjalo. Awuyisiphukuphuku wena, awuyisilima. Yabona lo muntu loyo ngisho enobaba nomama, ubaba ezokhuluma kanjalo umama. Uyakhula lo mfana lo azi ukuthi umuntu wesifazane kukhulunywa kanje naye. Kanjalo nentombazane uma umama engahloniphi ubaba ekhuluma noma kanjani, leyo ngane izothatha lowo moya lowo. Yezo lona. Futhi ngempela imoya iyathelelana. Ngifuna ukuthi ngicacise loyo nto. Abantu bayiloyo product noma bayiloyo mkhiqizo wakubo. Mekuthiwa umfundisi akamzali umfundisi iqiniso ukuba umuntu ngokukhula uyakwazi ukuthi agcine ekhulile kuvuleke ingqondo. Khona abantu abaphiwe ukuhlakanipha ngokwendalo ukuthi uyakwazi ukwahlukanisa okungalungile. Angikho khona abantu abangaphikwanga, sengikhona izinga lokwazi ukuthi ukhule entweni, ukwazi ukwahlukanisa, uzithathele isinqumo wena, ungalandeli into ngoba naku uyibonile. Kepha uyayibuzisisa lento ukuthi ngabe kahle hle iyona yini. So mase ubuzisisile usuyabona angifuni ukuhamba ngale ndlela leni. Kuyenzeka ungene phakathi kwisenzo ubone kudala ukuthi angazi ngene kanjani, angifuni ukuba la. So ufuna ukuphuma. Ezo lonto le. So indlela esikhuliswa ngayo ihambe vele phakathi kwabantu ukuthi wena uqhambe ekhaya njani. Ezo lonto. Uthola ingane ziyadlala enye igwala ayifuni ivele ikhale yatetema. Enye ivele isuka iqhumisa impama. Ngoba nayo mayikhuzwa njalo uqhumisa impama. Yazi ukuthi indlela yokukhuza nje uqhumisa impama. Wena ungathetha ingane ebhedayo kanti ufune ukuyibuza, uhambe wenza ucwaningo, ingakho kuthiwa khona ama social worker. Bayibizwa ngani ama social worker ngesizulu? Osonhlala kahle. Osonhlala kahle badila na isimo sokuhlala kahle emakhaya nasemphakathini. Ukuba abajaji bona ukwahlulela umuntu ngokumbona enza into. Uqale bayacwaninga ukuthi ukhule kanjani. Uzalo ubani, uhlalaphi? Oh, lo uhlala lapha elokishini kanje. Abafana bakhona vele banalomoya wokuqoqana baba magenge. So bakhuluma kanje. Ngisho ingane encane ihlala nabo ngoba iyabalalela bekhuluma nayo izokhuluma kanjalo. Yabona ke nentombazane beyihlala namantombazane noma nomama noma nabantu besifazane abaningi abangenalo ulimo, abangenayo indlela yesimilo nempatho. Izokala ikhuluma incane ukuthi yo, yabona la uma kungangeneleli uNkulunkulu lengane izokhula yonakala. Ngempela ingane ithi ina 10 11 years sebeqalile bayilala abafana. Ilalo hayi abafana bangangayi. Ilalo abantu abadala futhi 11 years 12 years. Seyilalo umuntu ona 30 years. Ngenxa ye-environment. Lokuthiwa amantombazane azala ili. Kanti ilento kuthiwa indawo isimo senhlalo. Yabo? So njengoba sikhuluma ngesimo senhlalo la emhlabeni kulomoya efune ngabe uyabusa owodwa. Umoya kaNkulunkulu. Kepha njengoba ukhona umoya kaNkulunkulu, abantu sebethole amathuba ngale gama likaNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu ukhiphe imfundiso ngencwadi ayibiza ngokuthi iBhayibheli noma incwadi engcwele. Wikhiphele lencwadi ukuthi afundise abantu izindlela zakhe. Kuyona lencwadi ukhona lapho ekufundiswa khona ukuthi abantu kufanele banikele. Ezolona. So abantu abasebenzisa amacebo abo benza njani? Bathatha lezo zincwadi lezo baziguqule bese bezakhela izinkolo zabo. Ezonto ngisho. So ubona kugcwele izinkolo eziningi kangaka emhlabeni ngokuba nobani uyazisikela kwelakhe afuna ukuvula ibandla lakhe. So lelo bandla lakhe noma kuthiwa liphatha lencwadi le. Kepha lizoba nemfundiso yomnini webandla. Hayi kaNkulunkulu ngokuba akusilona likaNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa basebenzisa iBhayibheli izwi elingcwele. Kepha bazothatha lokho abakufunayo bakusebenzise for inzuzo yabo. Not ukuthi basebenzisela ukwenza njani ukufundisa abantu izindlela zikaNkulunkulu. Ingakho befuna kube khona imfaniswano phecelezi ama uniform
bese bezakhela ke amabandla abo izindlu zabo bese bevula ama branch njengoba usubona ibank yabo uFNB une head office noma iheadquarters bese uzoba bathi iheadquarter ke uNkulunkulu lapho khona kusuka yonke into esekuthiwa yigatsha ama branch eMaritzburg iseThekwini thola ukuthi eMlazi kunama branch awu 3 ngoba mkhulu uMlazi yabo kanjalo namabandla ke kunjalo thola ukuthi abantu banebandla elikhulu elikhona ibranch yakhona kuthiwa iseGoli bese kuba khona indlunkulu noma iheadquarter leyakhona bese kuba khona ama branch ke lapho khona behambe betshala khona bathini amagatsha abo. So usubuka ke manje wena uma ukuthi awukho phakathi kwabo yabo awukho phakathi kwabo uze wena ngokukholwa yizwi yezo lonke. So uma ukholwa yizwi wena awuboni umehluko awusiboni isidingo sokuthi kube khona yini amaqembu wena ufisa sengathi ukuthi bonke labantu bangahlangana babe munye yini abahlukanisayo inzuzo nobandla lami nokuthi ibandla fanele lingene efeni lakabani obani abangabaholi umese efa indodana yakhe iyakuba sesihlalweni sakhe noma umfowabo noma umngani wakhe. So akukho ubungcwele lapho kukhona ini ubushayini. Do you understand? So yangamanje sikulo simo ngoba khona amaKristu kepha amaKristu awodwa hlukene kaningi more than 1,000 churches amaKristu kepha uthi uJesu yena akahlukaniswanga uyedwa kule mfundiso abesifundiswa emasontweni ubona ngebehavior yomuntu ukuthi lo muntu akalifuni izwi ukuba la ekhona ufunzwa enye imfundiso ingakho athi esontweni lami mina uma singazwani ngezwi angibelongi esontweni lamuntu ngibelonga kuNkulunkulu ngikwaNkulunkulu mina ungifuna ngingcwele akangifuni ngibe iBaptist Church akangifuni ngibe iHoly Zion Church akangifuni ngibe iShembe of Nazareth akangifuni ngibe iLutheran noma ke iPentecostal noma iMethodist noma ngibe umRoma ungifuna ngibe ngcwele. So wena uma ukholwa amaRomani mina ngizofundisa ngento eseBhayibhelini wena izokuoffenda noma izokukhubaza umoya ikuphula umoya ngokuba lento iBhayibheli engayifuni nina niyayenza. Kanjalo futhi uma useZayoni nisebenzisa izwasho nifaka izintambo esinqeni amaZayoni ewodwa ahlukene ngazi kangaki khona bafaka izintambo abashaya izigubhu khona bathi benza yonke lonto leyo nobani ukuthi uzibone ungcono omunye uphatha indukende baye bathatha amanzi ney'ntele zibamixe baprofethelane esontweni bese sithi thina siyaliveza izwi ukuthi hey iBhayibheli lithi kwamanye amabandla awalifundwa nhlobo iBhayibheli khona iZayoni ezishaya isigubhu nga-22 hours 4 hours kusemnyango kuthiwa bekunemvuselelo beyimnandi inkonzo yebo inkonzo angeke kuphikise kepha hayi yokungcwele. Izwi likaNkulunkulu lihluka lapha elithena alikhethi mngcele limile lona thina singahlukana sibe maqembu kepha umpostoli Paul mekhuluma uthi masibe emqondo munye sibe lizwi linye masibe emqondo munye sikhulume lizwi linye. Amen. Yezindaba mangabe khona ukwahlukana bese lithi lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 16 ukhona 16 ongiphe wona utheni bingelelani awuhamba ufuna 17 nje ngqo ufuna ukukhuluma indaba yokwahlukana nabantu yindaba abahlukana. Ngiyanincenga bazalwane ngiyanincenga bathandekayo benkosi ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa. Yebo le nto lengithi abantu bangimna nje anginalo ibandla likaKristu uma umuntu ngeke ashumayela mina wayeselamukela ivangeli angiyena wakho ngisho wathi umfundisi wami ngizozithulela nini
but into engiyaziyo ukuthi angifuni ungiphakamise, angifuni ungenze ngibe mkhulu ngoba mina ngiyime ngifana nawe. Ukuthi nginolwazi ngeBhayibheli akungenzi ukuthi ngibe ngcono. But mina fanele ngenze ngokuseqinisweni ukuthi bonke abantu bayalithola ivangeli ngendlela efanele ngiyababela. Wonke umuntu ngiyamnika ithuba lokuthi afone noma sihlale phansi sikhulume ngezwi. Befuna ukuqonda. Ngabi nabantu abama favorite. Kuyenzeka ke emhlabeni kube khona lowo moya. Kepha lithi iBhayibheli ke emabandleni. Yabona njengoba ngishumela nje anginayo ibranch. Uma kuthiwa kuba khona ibranch yoba ibandla likaKristu. Uma kuthiwa izwi lenkosi noma igospel of our Lord Jesus Christ akulona igama lebandla. Yilokho esikushumelayo sishumela ini iqiniso likaNkulunkulu. Mesithi izwi lenkosi sishumela ini izwi lenkosi. So uma umuntu akubuza ukuthi wena ukholwa yini igama lebandla lakho umtshela ukuthi ngikholwa ezwini lenkosi ngokuba wena uhamba ngani ngezwi. Angizelanga ukuzoqamba ibandla. Abantu bayangithuka bathi mina ngilahlekiswe ngisaba ukuthi ngizo-exposewa noma ngizolahlekelwa abantu ebandleni. Anginandaba naloyo nto because lithi iBhayibheli uNkulunkulu osondeza abantu. And angishumayeleni imali mina. Bathi abantu ngisaba ukuthi ngizolahlekelwa okweshumi neminikelo. Lalela ngiyaphila. Hallelujah. Ngomusa kaNkulunkulu. Amen. Asishumayeleni okweshumi, asishumayeleni iminikelo. Umzalwane owenza lokho ukwenza ngoba usaba uNkulunkulu. Kepha bona abantu abakhuluma kakhulu yilabo abangakholwa impela. Labo abakhuluma kuma social media. Ngoba yini? Abamazi uJesu. Kubona kulula ukuthi bavele bakhulume into abangayiqondi. Angibablame ngokuba uSathane yakwazi ukuvala amehlo, akufaka iveil ukuthi yonke into oyikhuluma uyikhulume ngenhliziyo yakho. Omunye azitshela ukuthi hayi umoya ingcwele omholayo kanti nope. Umoya ingcwele simazi ngezwi. Yonke into engiyikhulumayo mayifakazelwa izwi kukhuluma bani? Umoya ingcwele. Uma ngingeze ukukhuluma ngokwami, ngikhuluma ngezwi. Elibizela umuntu kuphi? kuJesu. Haleluya. Hayi izwi ngizoliphika mina lisebenzele mina. Angisashumayela uJesu ngishumayela inkanuko zami. Sengomunye obalwa nalabo ezothiwa ni? Baqapheleni. Ababanga ukwahlukana ngokuba bona basebenzelani izisu zabo. Haleluya. Bephambene nesifundiso enafundiswa sona nina. Yes sir. Nahlukane nabo. Phumani phakathi kwabantu abangakholwayo. Yezona nto ngishoyo. Phumani phakathi kwabantu, niphakathi vele kwabantu abangakholwayo. Awuyena ubani ngathini? Awulona ikholwa lami. Nami ngikholwa njengawe. So ngenzeka kanjani ukuthi mina ube yikholwa lami ebe nami ngikholwa? Wena umfowethu noma udade wethu. Yezolona. Wena uma wami noma umdala. Yezolona. Umdala kusho ngoba nakugugile. Ngesingisi bathi it's an elder. So umdala okhulile. Yezolona. So nalento leyo ukuthi abantu bebekhuluma nami pastor baba Zondi angiyena ubaba Zondi. Hayi ngoba la ngithi ngimncane cha. uJesu nje akayifundi lonto leyo. Uthi ningabizi noyedwa umuntu ngubaba lemhlabeni ngokuba uyedwa ubaba wethu ukuphi usezulwini. Haleluya. Alusolongelayo. So manje lezi zinto siyazigwema abantu abakhuluma isiZulu mhlambe namanye amaXhosa. Mase sibiza ngesingisi kubalula abantu ukuthi bathi brother noma bathi pastor. Bathi mase kubuyele esiZulwini angazi ukuhlonipha kakhulu bathi ngizocela ukuthi ungeqedi kuze ungibize ngobaba. Ungibize nje ngomhlengi noma ngoZondi noma ungibize ngopastor Zondi ngoba sengize ngamukela ukuba ngibize ngopastor Zondi angazi ngiziqamba ukuthi ngopastor Zondi. Sengize ngamukela ngoba mengilokho ngiphike ngizozixabanisa noNkulunkulu ngokuba umusa wakhe ukuthi kwenzeke lokho akubona ukuthi mina ngijabula ukuthi ningibize ngopastor. So konke okwenzakalayo kufanele kubheke kubani uJesu. You understand? So once aqala manje ngakutshela ukuthi mina ngifuna ukuthi understand lento le engizokutshela yona manje. Yabo mina mengikhuluma ngento eyenziwa umuntu othi uyafundisa noma umuntu othi inkolo eyakhe. Ngiyakutshela izinto azenzayo ezwrong. Angeke ngikutshele ukuthi ungamlaleli mina. Hamba umlaleli uyothola ubufakazi balento engishoyo ukuthi yishilo vele ukuthi uyakwenza lokho. Kubhalwe phansi eBhayibhelini bakhona abafana naye. So balekela kubona, balekela ukuthi ube nabo. Yes Lord. Yes Lord.
Hayi ukuthi ngizomya ungamlalela ubani mina ngizokutshela nje lithi iBhayibheli ngabantu abakanje. Kukwena ukuthatha isinqumo. Do you understand? Uma kwenzeka kuba hamba nathi ngoba thina asinayo indlu lesikholwa khona njengoba ungibona ngishumayela sishumayela endlini yabo nje basishumayela ngisendlini. And bayahleka bathi sibabili. Sine group yabazalwane abase Eastern Cape. Hallelujah. Abala eKZN. Abase Gauteng, abase Mpumalanga, abase Polokwane, abase Pretoria. Khona abanye abazalwane abaphesheya. So ngizama ukuveza ukuthi uma sihlangene nabazalwane egroupini la ka WhatsApp njengoba sine WhatsApp thina sihlangene ngezwi. Uma umzalwane ezwe ukuthi akajabulile ngezwi, uma eshiya igroup ngeke ngikwazi ukuphuma ngimbuze ngithi manje uphumela le groupini. Mhlambe bangabuzana abazalwane bebodwa. Mina ngeke ngikwazi ngoba lo mzalwane usengathola ithuba lokuthi asizakala athi bengizama ukumncenga. Ezolondo le. Kanti angincengile umuntu. uJesu akaze ahambe encenga abantu. So ngihambe ezinyathelweni zakhe ukuthi wonke umuntu okholwayo akholwe yizwi. Ahlale ezweni. Uma likusinda izwi esishumayelayo, unelungelo lokuthi uphenduke. Mawunesinqa ushaya isinqa sakho uhambe, mawunesishwapha ushaya isishwapha sakho uhambe. Akekho ozokuphoqa noma ozokulandela, futhi ngeke ngize ngikudinelwe. Angoba angincengile lutho kwena. Uma mhlambe bengithi ngifuna imali zomnikelo, bengizophatheka kabi ukuthi abantu bayahamba, awu Nkosi yami ngizoba yini? Sengizohlupheka. Nope. Ukuhlupheka sinakho njalo. Andikisihlupheki senkosi. Ngiyakwamukela lo. Kepha emoyeni wami uyangicebisa. Lord Jesus. Ngingahlupheka ngabe nayo imali ngibe inhlekisa ngihambe ngezinyawo ngishawe ngamahuthi ngihlezi ngibonakala ngingacacile okwaJesu lo. Lithi iBhayibheli weza esuka engcwebeni yakhe ecebile wazohluphekela thina. Amen. So why mina ngizomela ngifuna ukuceba mekuthi ngempela ngihamba ngeqiniso. Ingcebo yasemhlabeni uthi ke singazibekeli yona. Ngokuba ifana nesithunzi selanga esidlulayo. Konke esikubonayo emhlabeni kuyadlula. Kepha izwi lakhe njengoba ngithi ungukuphila. Ngiyaphi na? Ngiyasekutheni ke nginika incwadi yokuqala kaJohane. Funa manje ukuthi ngikusize. Mawukuthi usuready noma usulungile. Lungisa iBhayibheli lakho. Khuleke. Cela uNkulunkulu akuphe umoya wokuqonda njengoba sofundisa nje. Ngifuna manje sihlole imibhalo ukuthi eliphi ibandla leqiniso. Kunomuntu ka Instagram aka YouTube njalo right mengiposta ka YouTube uvela post le verse angathi useyalikhopile nje usebeke somewhere usevela hamba uthi nje copy and paste hleze buza umbuzo njalo mengishumayela noma kukhona into engipostile uthi njengoba emanje amangaka nje yiliphi ibandla leqiniso ngokuba ngokweBhayibheli abaleke ukuthi ngokwamathewu abhale ulontuzana iverse nechapter ngokwencwadi ukuthi abhale konke bese ngimphendule sengize ngamyeka ngoba kusho ukuthi akaqondi noma akafundi noma kumnandi ukuthi lento ayibuze yabo. Ngifuna ukukhombisa ukuthi uthini uJesu uthi ibandla elakhe angithi. Yes Lord. Njengoba ibandla kungelakhe ukhuluma noPetru ukuthi kuleli dwala uyakwakha ibandla. So asike sibheke kwincwadi yaJohane 14 kusukela kuverse 15 ngifuna nje ukuthi sibheke ngokweBhayibheli ukuthi uthini uJesu. Ngabe ibandla indlu esihlanganela kulona noma ngabe ibandla ingaphansi kwesihlahla namatshe amhlophe azungezile noma ngabe ibandla mhlawumbe iseklabini yabhengwa ngabe ibandla iZayoni bijikeleza insika ngabe ibandla lithi liyini lona ngokuba ize yathi incwadi siyahlanganiswa ngemisipha ngamalunga ngokuba umzimba fanele upheleliswe amalunga aphelele. So mawuza engcweleni awuzi endlini uza kumoya owumzimba. Yezwa lona umzimba kwabani na okaKristu. Manje uthi ke lo mbhalo athi ngufuna manje kuwena
ibandla uJesu mekhazela abafundi bakhe ukuthi kuyini ukuba umfundi wakhe nokuba sebandleni lakhe utheni Incwadi ngokaJohane isahluko 14 verse 15. Uma ningithanda izindaba izwa lento le ngithi mina noma ngabe kuthiwa yabona ngithi sine group yaka WhatsApp angikwazi ukuthi mina ngizoloke ngithi abazalwane abeze bazohlanganyela nathi uma kuhambe izwi ngijabulile yizwa lonto le because noma ngingasekho lolozwi liyobe lishunyayelwa libe lishumayeza lona lokho edlalile ngokuba ilona elibalekile hayi ukuthi mina ngibalekile uma sengihlanganyela kunabazalwana sebenentshisekelo ukuthi sihlanganyele ndawonye bayoza njengoba sikhona ka WhatsApp sihlangene ngokomoya nayi ngokwenyama ngokuba ngokwenyama akusho lutho olutheni bazothi usho kanjani njalo ngoba lithi iBhayibheli lisingeke ukuhlanganyela alishongo ukuthi njalo ngokwenyama okusho ukuthi njengoba behlanganyela ngesikhathi beqeda ukubhabhathisa kwincwadi yezenzo babevakashelana ngithi yayizolonto babevakashelana umuzi nomuzi bedla ndawonye behlephula isinkwa imihla ngemihla nayi indaba ke leyikhona behlanganyela semkhulekweni manje uma abazalwane sebekulesimo sokuthi sicela ukuthi sezindlela ukuthi sihlanganeni sike sibonane sidumise ndawonye uNkulunkulu ozobe sevumile ukuthi kwenzeke lokho kepha uthi uJesu yena kumuntu wesifazane eSamaritan nina ngoba bathi uthi umuntu wesifazane nina nithi kukhonzwa eJerusalem kepha obaba bathi bakhonzwa kuphi la entabeni uthi uJesu lapha kwincwadi yakhe uJohane 4 verse 21 uthini Sifazane kholwa yimi uthini uthi sifazane kholwa yimi isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kubaba kulentaba nakulentaba naseJerusalem lapho ngesezwe ukuya khona entabeni naseJerusalem nina nikhuleka ngoba yini niyahlangana entabeni niyaya eJerusalem noma kumathempeli kepha nikhuleka kuyinto eningayazi yayizolona ngoba yini umoya alinawo izwi aliphile ebandleni amabandla amakhulu izindlu izinkulu zicebile ngemali yabantu abaswele ngaphakathi ngokuthi sebenzela imali bezele esontweni ukuzobusiswa ngezinto eziphathekayo kodwa imisebenzi emibi nesenzo esibi siphethe ngaphakathi esontweni ngokuba emsontweni kubusa umoya kaSathane umoya kaJezebel ngizothi nje halamusi indaba kaJezebel ngoba abantu bacabanga ukuthi umoya okumuntu wesifazane kuphela uJezebel umuntu wesifazane owethanda ukwenza izinto ezimbi ethanda ukubusa kubantu ngendlela ukuthi usebenzisa amandla anawo ukuthi yena uyinkosikazi yenkosi kanti vele uzalwa ebukhosini so njengoba namaprofeti abangango 450 laba profeti balandela uJezebel ngokuba badansela isiginci sakhe ubona ngalesikhathi uJezebel esebenzisa amandla akhe ngalesikhathi uAhabe efuna isivande sika Naboti uNaboti uyanqaba besahambe uAhabe ngenxa yokuthi bonke abantu abanemali nabasemandleni banomoya kaAhabe ukuthi bafuna bonke abantu befuna into okubona noma ekhomanda into yenzeke uma ungenzeki ubone ngazi ukuthi wena awumhloniphi ngoba yena mkhulu ngoba unemali so lento yenza uAhabe ukuthi ahamba ayolala ekhaya abhekele alale afike uJezebel athi yini ungadli nasi isinkwa athi uAhabe angithi uNaboti akafuna ukumnika isivande sakhe ngele uJezebel ukuthi ukhalela lokho khululeka isivande uzosithola bese uJezebel ngokusebenzisa amandla akhe abhala incwadi ngesandla sika Ahabe ukuthi akubhalwe incwadi ihanjiswe kwenziwe idili lokudla bese kuhlanganwe ngegama likabani likaNaboti aqanjelwa amanga ofakazi bamanga ukuthi ukhulume kabi ngenkosi nangoNkulunkulu bese bamgcobe ngamanje uJezebel uhleze sebenzisa amandla akhe nalapho khona ke sekuthiwa sekufika uJehu eseza kuphi eJezreel. Mase fika uJehu eJezreel into
afika yenzeke uJoram usuke lapha etshelwa ukuthi khona umuntu ozayo lapha ya asimazi uza ngaliphi bese kuthumele amalunga akhe ibutho lakhe nga1 izithunywa bezifika lapha ya lithi uthi uJoram ukuthula yini uthi uhlangana lapho nokuthula kusho uJehu athi buyele emva kwami babona ngabuyeli lothunyiwe phinde kuthunywe omunye futhi ayi agijime naye befika khona athi hayi ukuthula yini athi ukuthula ukuhlangana lapho nako ujikele emva kwami athi mingene emva kwakhe bese akhala umnyathi hayi indlela akhayela ngayo ihashi hayi umshayelisa kaJehu indodana kaNimshi awuke eze uJehu aphuma uJoram aziyele khona athi hayi uJoram uyozibuzela ukuthi ngabe ukuthula yini weJehu indodana kaNimshi aphenduleke uJehu aphendule uJoram athini awuyitholi kanti ubhekeni lapho yeyiphi lo ncwadi yesibili sahluko 9 verse 21 awuyiboni sonke lesikhathi uyavuma uyiboni iphambi kwakho hallelujah glory to God wayesethi uJoram wathini uJoram bophela ngifuna uverse 21 uverse 21 lo ngili uverse 22 kanti uJoram no ngikuverse 23 uJoram wayesephenduka wabaleka awubona soyeqile lengifunayo ngiku 21 right come on wayesethi uJoram bophela babophela ke inqola yakhe uJoram inkosi yakwaIsrayeli noAhazi inkosi yakwaJuda baphuma kwaba yilo naloyo ngenqola yakhe baphuma ukuhlangabeza uJehu yes sir bamfumana esiqeshini sezwe lakaNoboti waseJezreeli kwathi uJoram esembona uJehu wathi usahlezwi kahle Jehu na wabe kusahlezwe kahle noJehu wathi ukuhlala kahle kuni kuse kuningi ubufebe okay uthi uJehu ukuhlala kahle kanjani busemningi ini ubufebe nobulumbu hayi ukuthi ufebe ngoba nakwelana nabantu besifazane abesilisa abahlukene uJezebel nope ubufebe ngobumoya ngokomoya ngoba wayekhonza uAshtoreth noNkulunkulu bezizwe yayizwa lonto leyo so wena abaprofeti abangaki abaningi ukusho ukuthi wakunomoya obufebe kuyena ngokomoya thiwa ubufebe nobuthakathi nokulumba kukanyoko uIsabel na so siyathola ukuthi ke uJezebel wenomoya obufebe hayi ngokwenyama so ngokwenyama vele kuyenzeka ufebe ngokuba unomoya wobufebe bese uJezebel mesevezwa kwincwadi yakhe u2 Kings chapter 9 verse 30 sevezwa uJezebel ukuthi yini emenza abe nomoya wokuhuhwa ngesingisi bathi ke ukusejusa noma ukuheha kwathi eseza uJehu eJezreeli wezwa uJezebel wayesenza njani waqaba amehlo akhe uqaba amehlo ukwenza lento ekuthiwa ukuthwiza manje ngithi sibizwa manje ngesizulu langolimi lakudala kuthiwa waqaba amehlo akhe wahlobisa ikhanda lakhe wasehlobisa ikhanda lakhe walunguza ngepastela yes sir uJehu esengene esangweni wathi usahleziwe kahle wena Zimri mbulali wenkosi yakho na awuphinde ufunde awuzwanga utheni uJehu esengene esangweni ibambe lapho ke ngithi nginekhoma no alikho wathi akusho uJehu kusho uJezebel uJehu esengene wayesethi lo phumile elungise ngefastela amen uJehu esengene esangweni wathi usahleziwe kahle wena Zimri mbulali wenkosi yakho na yes sir kubuza uJezebel okay so angikho lapho ke bese ngiza kulomoya lo wokufuna ukubusa ngenkani bathi ukusejusa umoya wokuheha ukuhuha umuntu ukuthi enze into ngoba wena ubukeka ngendlela ethize
yabona umuntu wesilisa naye bekuthiwa uthi ufuna ukuyoshela ngeke aphume nohlakahla futhi ehamba engagezanga ufuna ukuzihlobisa bese aqoqa ngendlela ethize ezokwenza ukuthi meqhamuka anothiseke nomuntu wesifazane njengoba manje begqoka behamba nqunu mephuma endlini ufuna ukwenza ngawo konke kusemandleni ukuthi abafana emgaqweni baphenduka naye ezolona so mebephenduka naye yilo moya lo obusetshenziswe kubafundisi abantu besifazane abathi uyosathana ukuthi beze bazohuha noma bazokwenza abafundisi bawe ezolona uzomletha ehamba nqunu agqoke ngendlela enjani ezokwenza ukuthi kuvela amathanga uvele nobuhle bakhe mhlambe necleavage umfundisi weshumayela athi ekhuluma iqiniso usiyalibalekela iqiniso usoleke iqinisa ngalethela uNkulunkulu sithanda sonke ngoba yini khona lento esimlutha ukuthi angakhulumi ngokuthize ngothi ukuhamba kwesikhathi igcine sekuvela ukuthi ubambekile umfundisi so ngilapho ke kulomoya lowo ukwazi ukusejusa umuntu amandla okwenza ukuthi umuntu asuke endaweni yakhe ngaphandle kokukhuluma lithi iBhayibheli kwincwadi yaMshumayeli noma uEcclesiasticus qaphela ukuthi ubheke umuntu wesifazane emehlweni isikhathi eside qaphela umuntu wesifazane ngoba amakhosi amaningi awile ngenxa yabantu besifazane qaphela lokuqalaza izinkophe zomuntu wesifazane ukuba lokho kwenza abantu abaningi bawa ngenxa yokuthi umuntu wesifazane usebenzisa amandla obufebe ukuze akhiphe umuntu kuphi endleleni so sesibuyela kule ncwadi ke besikuyona ke engizweni engizophinde ngichaze ngayo kabanzi ngalento engiyikhulumayo njengamanje ngamandla ukuthi abantu bawasebenzisa umoya wani obufebe incwadi yesibili amakhosi right ngeke incwadi kaJohane isahluko 4 verse 23 yes verse 22 nina nikhuleka kweningakwaziyo so indaba ngilapha na ke ekutheni abantu bayakhuleka njengoba ngikhuluma ngaphakathi esontweni ukuthi liyonakala ibandla ngenxa ukuthi abafundisi into ebhalwe eBhayibhelini bayayiphika mebayifundisa isona sizathu ukuthi abafundisi abaningi babalekele kuphi eBible school bayofundela ukuba abafundisi ngenxa yokuthi lapha abafundiswa nami ngithe ngichaza ngeBhayibheli athi ngikhuluma ngoenigma bathi ngine theology eningi bathi ngikhuluma izinto eziKeBhayibhelini usho ukuthi into umuntu bengayazi la eBhayibhelini ubona ukuthi mina ngihambe esikoleni ngoyifundela banalo ngqondo kuphela ale angikaze ngesikole ngiyele ukufundela iBhayibheli ngifundiswa uJesu uthi umoya ingcwele umduduzi uyena oyakufika aniholele kulo lonke iqiniso iqiniso ke elabapostoli ababenoJesu abasishiyela ubufakazi thina ezinye izinto ziyangena kithi ngokomoya sikhanyiselwe ukubona yonke inhlobo yemoya nokugcwaliseka kwezwi likaJesu nezinto ezisazokwenzeka ekuyizona ezibalekile ngokomoya so emabandleni bayasaba ukukhuluma iqiniso ngoba basaba ukulahlekelwa yini amalunga ngoba yini abantu ababo akubona bakaJesu kepha abantu bakaJesu baphuma khona belapho emabandleni amanga benzwe izwi likamelusi bese bayamlandela balandele izwi likamelusi uJesu akezi kuzophutha abantu ngenkani inkolo yabo kulabo mabandla abo bese siphumani lapho senikhuthaze ukuthi ungasabi shiya ibandla lamanga mshiye umfundisi wamanga mshiye athi uyakubuza ukuthi yindaba mtshela iqiniso ukuthi ayafundisa awushayi khona ngikuzwa hawu usho ukuthini mzalwane anifundisi iBhayibheli lithi 1 2 no 3 ngiyababuka abazalwane abafuna uguquka khona abazalwane abathi besebeze lezi sithumayelayo baqala baqoqa ngendlela ehloniphekile besifazane esontweni kwaqala babuka ngenye indlela bathi bayuzama ukuchazela abanye abazalwane abayizwa lento abazalwane ngokuba yini lo moya lo babambili isizathu ukuthi abantu bangafuni ukuhlukana nalezi zinto abazifakayo abazitshela ukuthi zenza noma bazitshela ukuthi zibenza babe bahle ingokuba bona abakomazi uJesu uNkulunkulu kade ayeveza ukuthi indaba zokuzihlobisa ngaphandle akazwani nayo ngoba vele yenza abantu bazikhonze bona kuvela kwincwadi kaGenesis sahluko 35
kuphinde kuvele futhi kwincwadi eyiphi incwadi 35 yeah kuphinde kuvele kwincwadi ya Exodus sahluko 32 ngesikhathi 32 and 33 lapho khona abantwana bakaIsrael bezakhela iduna ngamacici nambhengela. Kuphinde kuzovela futhi kwincwadi yaIsaya ukuthi uNkulunkulu waxasa ukuthi amadodana kaIsrael asezihlobisa kakhulu, ahamba ngezinyawo abangumsindo, afaka ucwebe, ahlobe kakhulu. Ingakho ethi kuyofika isikhathi eyobaphuca yonke leyo nto leyo. Esikhundleni sephunga elimnandi kuyoba umbolo. Aphinde futhi agijima aye kuJeremiah ayoveza ukuthi ke ngisho ke uyini okuyenza mawusuchithiwe. Lapho khona uzihlobisa ngezimpahla ezimbalabala, uzifaka igolide, uzigcoba ngama-perfume. Lithi iBhayibheli uzenza muhle ngeze. Ngokuba ngisho izithandwa zakho ziyakunyanya, zifuna ukukubulala. Kuphinde kuzovela kuphi kwincwadi manje iTestament elisha. uJesu egxeka abaFarisi ukuthi bahloba ngaphandle, kepha ngaphakathi bafile. Aphinde futhi ke azokugcwalisa ngabapostoli bakhe esekhuluma uTimotheo lo umpostoli Paul kuTimotheo. Emtshela ukuthi nabesifazane ngabangahlobo ngaphandle, kepha mabahlobe ngomuntu ongaphakathi nangendlela yokugqoka ehloniphekile. Bangaluka amakhanda, bangafaka amacici, bangazihlobisi ngamapharele. Futhi angivumeli umuntu wesifazane ukuthi abuze phezu kwendoda. Akaqedi lapho umpostoli Paul ugcwalisa lo nompostoli uPetru naye ngane uyaphinda uyagcwalisa ngencwadi yakhe. Uthi incwadi yaPetru sahluko 1 verse 3 incwadi yokuqala no sahluko 3 kusukela ku verse 3 uthi ke nabesifazane ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle. So we understand ukuthi njengomKristu akubona ukuthi wena uNkulunkulu usondelene naye ngoba nakugqoka kahle, noma ngoba naku wena usebenza kangcono. Lokhu uNkulunkulu afuna wena ukwenza okubalekile ukukusondeza kuyena. Niyakubalekela nifune nini uNkulunkulu ukuthi nimfune ngendlela yenu. Ngoba nini kunabafundisi vele abantshelayo ukuthi uNkulunkulu ubheka inhliziyo. Bathi inhliziyo yakho ivezwa indlela oziphatha ngayo nangendlela ogqoka ngayo ukuthi wena ubani. Hayi ukuthi inhliziyo yakho izokhuluma okunye umzimba wakho ukukhuluma okunye. No. Lento le iyafana nalento engizokutshela yona manje. Yabo mina manje ngiphelele. uNkulunkulu ungenzile. Wangifaka amadlebe. Lo buso lo uyabanje ubone ubuso bukaNkulunkulu abenzile lo. Wafaka ikhanda linomsebenzi. Lihlobisile ubuso bami. Lamashiya mengwasusa uyabuka yini mangishuluza amashiya mawuthi uyangibuka ngizobona ukuthi khona into eshodayo. Yepha uNkulunkulu wabona ukuthi umuntu udinga amashiya ngowafaka. Wangifaka amazinyo. Mengihleka kuyaqhakaza amhlophe ahlukile nayo yonke into. Izinzipho yazikhona azifani namazinyo. Izinzwane ezinyaweni azifani namazinyo. Amazinyo enziwa wodwa ukuthi ubone uNkulunkulu ukuthi uperfect entweni yonke ayenzayo. So wangifaka ulimi. Lo limi lomsebenzi. Ngiyakwazi ukukhotha lezindawo engazazi ukuthi ngazichaza kanjani ezikwazi ukutaste ukuzwa izinto ngokuhlukana kwazo. Ushukela unendawo yawo, okubabayo unendawo yawo, usawoti unendawo yawo. Akona konke ukuthi mokubeka la olimini phambi kolimi lakho ukuzwe ngokufana. Khona ukubekela ukuthi ukuzwe la, khona ukubaba lapha emuva, khona ukuzwakala eceleni ngoba thina ama taste buds ahlukene ama senses akhona. Mase siza ke emzimbeni amadlebe amehlo, amashiya, izinwele, intshebe umuntu wesilisa. Ngiphelele. Ngisakhuluma ngobuso. Manje ke bese ke mina ke sengiqala ke manje ngithi hey izinwele zami ngicabanga ukuthi ngizipende zishintshe umbala. Ngabe ngisambonga uNkulunkulu ukuthi ungenze ngaphelela. Sengishintsha indalo nokuhlotshiswa uNkulunkulu okuphelele. Ngithi mina uNkulunkulu akangenzanga ngendlela engifunayo, ingakho ke ngipende izinwele zami zibe gold, zibe yellow, zibe bomvu. Ukuba yini ngisengelwe idemoni lokunqaba imvelo yami. Izolona ikhashe elidala ugogo omdala 60 years 70 years ufaka udayo omnyama ufuna izwele zakhe zibe mnyama ngenkani. Uphikisa imvelo kaNkulunkulu. Nangumuntu ke usathana usenenzele ke manje amanye amacebo. Bathi yini lento leyo yokufaka emehlweni ama eyelenses yini?
Fake lokho okufaka emehlweni phakathi okwenza ukuthi amehlo akhe angathi ablue noma abrown. Ama-lens. Nangu umuntu usethenga ama-lens imbalabala. Ngelinye ilanga uyambona ubonga amehlo gold. Ngelinye ilanga amnyama, ngelinye ilanga blue, ngelinye ilanga abomvu. Usathane lo. Uyashintsha. Usathane usengenile kuwena. Ukushintsha imvelo uyaziveza ukuthi useyabusa empilweni yakho. Ngeke uzuqonde ukuthi uphakathi. Umzukwane uzalwa awuzalwanga nalamehlo kepha uyawathanda. Ukuthi vele wena uzodelela uNkulunkulu usathane wena uyakwazi ukukusebenzisa qobo lwakho unganakile. Wena yonke into uyibonga njenge-fashion. Ngoba yini emamandleni izinto azifundiswa ngokamoya zifundiswa ngokwenyama. Ngoba yini bafuna ukuthi bahlale emaphaketheni. Nakho-ke manje uNkulunkulu ngakhile ngiyahlenga amazinyo amahle. Ngelinye ilanga ngeqhamuka sekuyabuka angikho right. Ngibonile lazi zinyo legolide ngifuna lona. So uhambe ufaka igolide emlomeni wakho. Awuzalwanga negolide. Igolide lisho lutho. Uthanda izinto, ungenwe idemoni lokuthanda izinto lifuna ukushintsha imvelo yakho. Uzibona ukuthi uyachama noma uyadlisa. Kanti wena ufile uhamba. Lento ikubulele spiritual ufile. Uphila ngokwenyama ngokubuzama uhlabisa inyama yakho ulwela ukuthi wena ube yinto ongeyona awusoze. Umfana ngiphelele. uNkulunkulu wangidala. Umama nobaba bangizala. Bangiqamba igama ukuthi ngumhlengi. Sekuyaba ngiyakhula mina sengibuka abanye abafana bezenza abantombazane nami sengifuna ukuzenza intombazane. Into yokuqala into engizoyenza ngoba ngizoqala ngishintshe ibehavior. Mengiphakathi kwabantu abangaziyo ngizozenza nje umuntu onormal. Bese ngingale ngaziwa khona. Hawe yabona nje mina ngumahlengi sengashintsha manje. Sengumahlengi. So uzwe kuthiwa abantu bayaphuma kwi-closet noma ku-wardrobe. Ngokuba yini sebefuna ukuziveza ukuthi le demoni alisafuni phela manje ukuthi azifihle ukuthi yena uyisitabane. Usezi uyahamba uyokwenza lento ekuthiwa ke i-transgender. I-trans ukuthi into ethathiwe from one place to another place. So usesithatha ubulili bakhe uyabususa. Uthatha ubulili engebona ufuna ukufaka kuyena. Ngokwenjalo nangokwenzalo yakho waqanda wathi umhlengi uyozufe futhi umhlengi. Ngisho ungahamba uye eHome Affairs ufike ushintshe igama uthi umahlengi usawumhlengi. Izithende zakho siyazibona. Amadolo akho aphashile. Izandla zakhe eziqinile, izindololwane zakho uthi ubheka ingalo yabalo indoda le. Ngisho ungadla ama-chemicals. uNkulunkulu ukudalile waqonda wahamba ufuna amacebo akho. Nangu uNkulunkulu ukudalile wamphelelisa. Wena uyabe uyavuka ngelinye ilanga uyadlula esitolo ubuka izinwele lapha ya nabantu abazifakile ababona ukuthi ngathi bahle. Bafika bakubekele lezi zinwele ezixhunywayo. Baphinde bazokubekela namashiya izinto zokwenza amashiya. Bazokubekela nezinkophe zamanga. Bazokubekela izinzipho zamanga. Sekuyaba nawe manje usufuna ukufana nalento oyibonayo lapha ya evezwa ku-TV eyibonakala ezithombeni nalo uyibona emgaqweni. Sekuyaba uyaqala nawe uhamba uyothenga izinwele zamanga uzotshela uNkulunkulu ukuthi wena wawufuna ukufana ukuba nezinwele ezinjengalezi ozithengayo. Utshela uNkulunkulu wena ukuthi ufaka i-chemical noma umuthi ekhanda lakho ushintshe izinwele zakho ukuthi kube ngazi ukuthi umanga umunciwe ngenxa ukuthi wena uthi awubonga uNkulunkulu ukuthi wakudala nezinwele eziwuphuthu. Awukwazi wabona umlungu efuna ukwenza inwele zakhe ezifane nezakho. Yebo uSathane uyakwazi ukudayisela icebo lokuthi wena uzinyanye. Unyanye isikhumba sakho uyathenga umuthi ukuthi ushintshe isikhumba sakho. Umfundisi uthi wawathanda abantu ushumela iqiniso kepha ngabatshela abantu iziphambeko zabo. uNkulunkulu azange akudala ukuthi uzishintshe wena. Ngisho ungathenga ibleach lapha uzama ukuba mpofu. Ngisho umlungu na uyahamba ebeach afaka ichemical emzimbeni athi ufuna ukuba dark. But bayathela. Asikwazi ukushintsha imvelo. Ngoba yini thina abantu asibongi siyanyaza. Bathi uthi umbhalo we are unthankful. Ushama wrong. We are ungodly. Asinabo uNkulunkulu. Asikholwa. Yebo siyahamba siyamasontweni. Iviki neviki siba nezinhlanganyelo sinama meeting.
nomfundisi khona abantu bafaka izinkophe zokufakela khona abantu besilisa abadoba ama-tattoo khona abantu besifazane baveza ama-cleavage khona abantu betshebhisa amabhlukwe khona abantu befaka amacici ney'nwele zokufakelwa ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu kabamdumisanga kabambonganga njengoNkulunkulu kodwa balutheka ezindleleni zabo bese unginike uverse 26 ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza okwemvelo abantu besifazane abasafuni ukushada abangena emshadweni abantu besilisa bazizingane kwaba ngokuphambene nemvelo sebefuna ukulalana bodwa abantu besifazane manje ngokunjalo nabesilisa uhulumeni ngoba ubuso usathane bengifuna ungivulele le ncwadi le Johane yokuqala ngithi ayikhumbula ngifuna ukunivezela ukuthi ubani abaphika uKristu le emhlabeni ngokuba uhulumeni walemhlabeni lo uphethe ubuso usathane uvumela ukuthi abesifazane baganane bodwa uvumela ukuthi amadoda aganane wodwa bese emva kwalokho kuba khona abantu abazozalela labantu izingane ukuthi basi-adopte ngoba behluleka ukwenza izingane zabo amayinyana lawo kutshele mina ukukhohlakala lokho futhi akusoze kwaqonda baphendula indalo kaNkulunkulu bayenza amanga besithini ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo ngokuba nabesifazane baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane basha ngokukhanukelana abesilisa benza okuyichilo benza izinto eziyichilo kwabesilisa umuntu umuntu wesilisa uzumbiza ngohani sikhohlakala ninentshebe lobabili yazi intshebe ihaya kanjani noke nikhuhlana ngentshebe ngcono ukuthi noma wenza ubufebe uwenze ubufebe ngendlela yendalo understandeka bese wenza ubufebe nobulilo kufana nobakho ichilo isinengiso akisho ukuthi mina ngiyakondona noma ngiyapromote noma ngiyakuvumela ukuthi abantu bafebe but kuyazwakala benizofeba ngendlela uNkulunkulu ajalile vele ukuthi abantu funeke benze ngayo izinto lezi zenkonzo esekamerweni zabantu abashadile into zabantu abadala mekuthiwa adultery into yabantu abadala so umuntu wena uyafeba noma ulana ungashadile wenza izinto ongafanele awunalo ilungelo lokungena embedeni ngaphandle komshado hayi lo mshado ukuthi wena uhamba uzishadisa lapha sekuyavela ukuthi wena ubhale ephepheni kepha abazali bakho bakwazi lokho awukhishwanga kini ngokusemthethweni usafeba umshado ukuthi kuxoxiswane imindeni emibili kuvunyelwana ukuthi yahlanganiswa lemndeni ngokubumbana hayi manje mina anginamali bekungcono sivela ngoba siyathandana angishadile phambi kaNkulunkulu niyafeba nizifebe angikho lapho ihlazo lokulalana nodwa nelabafana bezitholela umvuzo ofanele bezitholela yini umvuzo ofanele ukuduka kwabo ngoba yini uNkulunkulu akakwazi ukuphoqa kutshelile mina akafani nobaba wakho lemhlabeni ngoba abaningi kutshele mina lemhlabeni bahlula abazali bekuba mina ukuthi ngizozama ukuthi ngishintshe umuntu mawuyinto ilonto eyiyona ngokubuhlula uNkulunkulu abaningi bashawa abafowabo bashawa abazali bashawa amadoda abo kepha still afebe kepha still abheme kepha still aqhubeka adweba ama-tattoo ngokuba le demoni ngalesikhathi umshaya ngathi uyamthuma kakhulu ukuthi akayenze lento ngokuba ukhuluma ukuphila kuyena wena uphizi ubona ukuthi indlela umshaya umntwana esengakwazi ukuthi ezwe sihlahla besikhulu olufuna sigobe sibhekene ngeke usenze sesikhulile uyothi asibamba sesikhulile ukuthi asidonse ufuna sibhekene siphuke ukuze sibhekene kuzomela ubopha intambo kancane sizodonseka uloku adjust intambo sizigobele sona lapho uma ufuna ukuthi nje uvela usidonse kanje same time ukuthi sishintshe senze lento efunayo sizophuka umuntu besemdala esengenile idemoni lobubi kuyena lambusa awukwazi ukuthi uzovela umshaye uthi akayebe lo nto leyo ufuna ukuthi kube khona into ezomkhuthaza ukuthi kunezwi ekumele liqhamuke kuyena ezokwazi ukuthi ikhulume nalomuntu lo ngaphakathi ukuze kuphume le demoni
Ithi mina uyedwa umuntu okwazi ukukhipha ukufa kumuntu. uJesu Kristu. Ulizwe. Ophinde uqhubeke nale ncwadi le. EmaRoma. Verse 27 and 28. Go ahead. Nanjengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. Njengoba ke sinokugoloza singafuni ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki. Wabagcwalisa ingqondo yani yokunganaki siyathanda ukublame uSathane kanti vele nathi siyayithanda lento uSathane asenzisa yona. Yezwa lonto. Athi ngikhuluma ngokudla. Njengoba nje sikhuluma ngendaba enigma, ngendaba zokudla. Bagcwala ngempela ukudla. Hayi lokudla kwenza sibe lazy for ukufunda izwi unamanga. Mawukwazi ukuyakwenza lokho unentshisekelo kaNkulunkulu, hayi wena uhlula ukuzila ukudla. Hayi manje lokudla sekakudla kakhulu mina sengidiagnose lokudla unamanga. Uyakuthanda. Yes Lord. Yes Lord. Uthi uNkulunkulu ufuna ukuza kuyena. Akayithathi imkhuba yakho uNkulunkulu. No. Uthi forsake. Amen. Amen. Mina ngizokulungisa. Yes Lord. Okusho ukuthi yena ukunika izwi ezokwenza ukuthi ulahle Yes Lord. bese uza kuyena. Amen. Lento yokuthi wena uze kuNkulunkulu ubambelele kugwayi wakho namayiqiqi akho lelo lezokufakela uthi uNkulunkulu uhlande inhliziyo yakho unamanga uSathane uyakukhohlisa. Yes Lord. Yes Lord. Thiwa lahla lento la inamsebenzi. Amen. Wena ufuna ukuza naye endlini kaNkulunkulu ngaphakathi kwabazalwane wena. Bese kuthungela ngalezi zinto wena sothi bayangijaja nje lana ngabangifuni. No! Le demon likubambile alifuni ukuba lapha alifuni usindiswe. Yes Lord. Lifuna wena uloke nje uphatheka kabuhlungu njalo bekhuluma iqiniso. Indoda efana nami njengami nje. Bakhona abantu abanye baqalaza iqiniso. Lapha basaba ukulikhuluma phakathi kwabantu. So umuntu ofana nami laba abathi bayafuna ukukhona noma bayamazi uJesu bafika bathi hayi umoya ongcela wona akusamele ukhuleke. Idemon lakho lelo lifuna ukwenza mina ukuthi ngisabe ngitshela ukuthi anginawo umoya ongcwele. Lelo demon likubambile alifuni ukuthi uvume lokho kubhalwe phansi eBhayibhelini. Mase wamukela izwi. uJesu simamukela ngokuzwa izwi. Ngesikhathi uJesu ethi shiya. Methiwa umuntu akazidele. Makuthi wena ubunepeni lokupenda ubuso noma umlomo. Ekutshela ukuthi uJesu zidele. Umuntu befuna ukuze emva kwami akathathe isiphambano sakhe angilandele. uJesu azange afike emhlabeni enze ama-Mohawk. Azange afike afaka amazinyo. Wafika washumayela izwi. Izwi mawufuna ukuza kuJesu wamukela lona wenze konke uJesu akushilo. Uthi lo muntu obuzayo ke eliphi ibandla leqiniso. Uthi uJesu kwincwadi kaJohane esahluko 14 verse 15 uma ningithanda. Uma ningithanda incwadi kaJohane 14 verse 16 right. Uma ningithanda. Akusho ukuthi akunandaba ukuthi ke ibandla lingakanani noma umfundiso khona mkhulu ngakanani emehlweni enu. Uma iqiniso ngekho kuyena ibandla lifile. Akuyona indlu ibandla kepha yizwi eliletha umuntu emzimbeni okuyibandla likaKristu. Thini? Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. la indaba lekhona ukutshela mina ukhiye yilo. Amen. Gcina ini imiyalo. Mawungagcina imiyalo yonke usemzimbeni usebandleni. Ungaba seCape Town ngibe la simoya munye ngokuba mengikhuluma uthi amen ngoba uyalizwa futhi uyalenza. Use East London, use Port Elizabeth, use Polokwane, use Free State. Use Lesotho, use Mpumalanga, use Goli, use Pretoria. Use Vryheid, use Potchefstroom, use Bula, use Maritzburg. Simoya munye ngokuba njalo mawuzwa lezwi lokufunda liyakhuthaza izwi. Mawuzwa umuntu ofundisa into ephakathi eBhayibhelini nawe okholelwa kuyona, awunakhala, awunakugoloza. Ngoba usuzidelile wena wabona ukuthi nayimpilo ekumele ngiyiphile. Into ekwenza ukuthi wena ucasuke ngokuba yini wena uyayithanda lento le. Njalo bekhulunywa ngogwayi wena uthi yazoka oqala ke usho kumina. Nginabantu engishumayela bona ngingabazi. uDisemba ngafika ekhaya. U-anti kwakubuye ekhaya zoKhisimusi bakhona. Seshumayela abantu beza ngokujabula abanye bafuna ukuza phela ngibuyile ngahamba sengino 12-11 years ngahamba ekhaya emakhaya. Ngaye Cape Town. So mase ngifika manje abantu bajabulela ukuthi nje kuthiwa ngumfundisi. Hallelujah. Bagcwala indlu yonke. Amen. Tshela. Ngashumayela phana nendawo inkonzo.
kwakulophuma ngawani ngithi uyabuya uyochama ungabusabuya yaphuma mase ngizwa ngo-anti ekuhambeni kwesikhathi uthi omunye wabuya wathi weqaphile yini ubungibizele lo mfana zongitshela indaba zami yini umtshelile ngami nje ubungibizile usho manje lutho uthi lo mfana uvele wangiprofetha njengoba kanti nope angazi lutho ngamuntu ngazi izwi ekuyilona ekuthiwa likhuluma nani nenhliziyo ishawu nembeza ngiyothi izwi likaNkulunkulu libukhali kunezinkemba ebukhali izinhlangothi zombili lokho kusho ukuthi iyona into ekwazi ukufika endaweni mina engengikwazi ukufika kuyona engizobe ngikhuluma wena uthi ngikhuluma nawe kanti no but mengikhuluma uze ukuthi lento cha iyangithinta ushaya khona iyona lento engilimazayo Menseke izwi seliqedile ukulungisa le ndawo le elimele noma le ndawo le kumele kususwe khona le demoni kuzosala isilonda loso silonda kuzomela sipholiswe ngoJesu ingakho kumele ufundiswe izwi uzile ukudla bese ufika ukukhuleka ilapho uzofunda khona ke ukuthi uma uvuka ekseni walokuchitha i-hour uzama ukuzipenda ubuso uzishintshe indlela wakhiwe ngayo ngoba ufuna ukuba muhle wamkele indlela oyiyona ingakho ngokusadayisa umzimba ukuze uthole imali ngokuba wena uthi iBhayibheli aneliswa yini yilokho nakho abantu besilisa bayabona ukuthi ngithanda izinto bona labo bathanda izinto ababanjwe inkanuko yocansi so mebe nemali vele bazonithengela izinto ukuze balale nani wena utshela ukuthi hayi anginenkinga mina udayisa umzimba ngoba angibe ngaqweni futhi angisebenzisi lokho kanjalo kepha the fact ukuthi wena umuntu ukuthengela izinto ukuzanane nawe yikona lokho ukudayisa kwakho ngomzimba iBhayibheli kwincwadi yamaRoma sahluko 1 verse 28 bright kuba oqedele yona nanyanga lokhu bengakunakanga kumazi uNkulunkulu yes sir uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki wabanikela kwini engqondweni yokunganaki umfundisi enganaki egcwele ukukhohlakala nebandla lonke lizoba njalo yayizona into leyo nebandla lonke lizoba njalo ushembe unjalo amaRoma njalo amanye amabandla amaKristu anjalo ngikhuluma njengamabandla abizwa ngani Universal Church omboro obushiri opastor Zondi abantu esithi ngamaKristu nabo bantu angabafundisi kepha esontweni ufica umoya kaJezebel aphakathi esontweni ngisho unkosikazi wakhe umfundisi gqoka izimpahla ezimpintshayo aveza ama-cleavage akahlala nabanye abazalwane unosofa wakhe lapha ubhala ufone ebhlukwe lakhe nama-crocs akhe nopeni nobuso obuphendiwe umfundisi esontweni upresident beqhamuka yena kuyagojwa kuthiwe umfundisi ngoba yini aninaki nina iBhayibheli nifunda hayi umfundisi wami nje ugcotshwe inkosi awuyazi naleyo nkosi kepha uyavuma ukuthi ugcotshiwe mesikuvula isimbhalo sikukhombisa imbhalo ukuthi hayi wena nje udinga ukukhulekelwa wena nenkingi udinga umoya ingcwele akakhuluma nawe awuhambe uyohlala entabeni 40 days Jesus. yabona usathane mezidefender sathane methu uzama ukuzivikela Hey, Nkosi Jesu. usho umbhalo izwa umbhalo kwincwadi kaJohane sahluko 1 sahluko 1 verse 11 weza kokwakhe abakhe abamamukelanga yayizwa lonto angisishumayeli mina angifuni ungamukele kepha khona wafika kubantu kepha zange bafuna ukumamukela kepha bonke ababamukelayo ongiphe bright verse 10 wayekhona ezweni yes sir izwe lavela ngaye kepha izwe alimazanga ngoba yini weza kokwakhe yes abakhe abamamukelanga yes sir kepha bonke abamamukela wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni lakhe abakholwa egameni angisishumayeli mina ngishumayela uJesu wena bese uqala ubuka mina awusamuzwa uJesu ke usephuma ngaphezulu kwakho useyobheka abanye azokwazi ukuthi bafuke bamuzwe angene kubona ahlale kubona yayizonto engishoyo abantu abaningi bazama ukuzivikela ngezinto abazenzayo
into oyenzayo embi phambi kaNkulunkulu ayimbi kumina, yimbi phambi kaNkulunkulu. Nami izinto ezimbi bengizenza. Kwesinye isikhathi ngiyaphunyuka ngikwenza okubi, kepha angisho ukuthi ngiyakuthokozela. Ingakho kuthiwa sifanele ukukhuleka zonke izinsuku ngaso sonke isikhathi. Sicele ini intethelelo. Ukuba siyona sazi, siyona singazi, siyona singaqondile. So umkhuleko lesishisela ukuthi uNkulunkulu siyacela usithethelele engazini kwethu. But awukwazi ukuthi uzocela ukuthethelelwa wena uqhubeke wenze the same thing. Never. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. So ngesikhathi lokunaka inyama yakho kakhulu, uthabisa inyama yakho ngezinto, utshwala, amacici, amafoni uzothi kanjani? Ngithanda ukuhlala konke ithombe nje. Ma selfie. Ngihlezi lapha ku social media, Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp, all the time. Khuluma izinto ezikukhohlakala. Niyahleba ngalamafoni. Qaba manga ngalamafoni. Ngokuba kuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Ngokuba yini inyama ayifuni ukuzwa izinto zikamoya. Ingakho abantu abaningi bengafuni ukuzidela beze kuJesu. Ngokuba bafuna ukujabulisa inyama ngaphezulu kokuthobela umthetho kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akaphoqi umuntu ukuthi enze intando yakhe. Kepha uyazi ukuthi impindiselo nesiphetho esakhe uyena ozoma sonke sesiguqile phambi kwakhe. Ezo lonto. Nale ndaba ukuthi niyahlulelwa, awahlulelwa. Uthi uJesu mawukuthi mina ngiyabona angisho ukuthi uJesu usho njalo, ngiyachazela manje. Uma ukuthi mina ngiyakholwa, ngiyashumayela, ngishumayela engikwizwile. Yayizonto leyo. Ngishumayela njani? Okuzwile. Ingakho umprofeti Isaya ethi Nkosi ubani ozwile, okholiwe esikuzwileyo. Mina ngishumayela izwi engilizwile ngalikholwa, ngiyadlulisa imessage. Umuntu okulahlayo, umuntu okutshela ukuthi wena ngeke uzungene ezulwini. Umuntu okulahlayo uyokutshela ukuthi wena uyisidakwa futhi uNkulunkulu ngeke aze akusize. Lo muntu uyakulahla. But mina manje ngikutshela ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu wena fanele kushintshe indlela ohamba ngayo, ngoba le ndlela iyakulimaza wena, ikuphuca isimilo, ikuphuca ubuntu, ikuphuca amandla akho. Ukuthi uNkulunkulu aphile kuwena. Ingakho uJesu athi angizange ukuzolahla izwe noma ukuzokwahlulela, kepha ngize ukuzosindisa. Uma umuntu ezwa amazwi ami engawaloni, so mangishumayela umhlengi, anginalo iBhayibheli, ngishumayela abanye uJesu. So uma umuntu ezwa amazwi akaJesu, anguJesu, angimahluleli mina. Ukhona uzokwahlulela kuphi ekugcineni? Yizwi engilishumayelayo. Ezo lonto. Angishumayeli ngenzondo. Ngimemeza njengoba iBhayibheli liyangivuna ukuthi ngimemeze. Angikhulumi ngoba naku mhlambe nginenkinga nomunye umuntu. Nope. Ngiyanithanda ingakho ngibeka impilo yami engcupheni ukuze ngikwazi ukukhuluma amaqiniso wonke uNkulunkulu efuna siwatshela abantu bakhe. You understand? Nginika incwadi yamaRoma bese sihamba kwincwadi yokuqala kaJohane. AmaRoma sahluko 1 verse 29. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaka ukwenza okungafanele. Ukwenza izinto ezingafanele. Begcwele konke ukungalungi. Begcwele ini ungalungi? Nokubonakala. Nesangabe. Isangabe ukufisa sengazi ukuthi ungaba nento ongenayo uzifise kamakhelwane. Nobubi. Uyabona lento okububi Beyonce lapha eziphendile na ufisa ukufana naye isangabe leso nobubi obugcwele kuthina abantu. Begcwele umhawu. Sigcwele umona. Nokubulala. Nokuphikisana. Ukuthanda ukuphikisana. Nenkohliso. Inkohliso. So khona wento nje bethi ke mina njengoba ngikhuluma noEnick basiyaphikisana. No basiphikisana. Angithi uma besiphikisana bekuzofanele kube mina right. Angithi ayizolona noma kube uyena right. Bathi ngithi mina sihlola ini? Imbali. Lithi iBhayibheli kwincwadi yamaRoma sahluko 2 verse sahluko 3 verse 3 and 4. Kanjani pho uma abanye bengakholwanga, ukungakholwa kwabo kuyakwenza yize ukukholeka kukaNkulunkulu na? Ukukholeka kabani? kukaNkulunkulu. So mina ngikhuluma ngezwi kabani na? kaNkulunkulu. Okay, mase lithini iBhayibheli? Khana kanye. Kepha makube ngokuthini? uNkulunkulu uqinisile. Wonke umuntu ungumqambi manga. Manje mekuthi besikhuluma mhlambe ngokwemizwa. Besingakwazi ukuthi ngiqhamuke namaplani ukuthi ngizuze inkulumo ibe ngami.
bathi ngenxa ukuthi ngiletha izwi ukuthi uJesu ihlolana imbhalo lithi iBhayibheli umpostoli Paul kwincwadi yezenzo sathi 19 from verse 8 lithi umpostoli Paul wayengena kumasinagogue afike naye angena adlinze nabo ngokwembhalo bahlola imbhalo kuba khona vele ukungaboni ngasolinye ingakho siphenye imbhalo ingakho ngibuza ukuthi imbi le nto eBhayibhelini ngoba yini sifanele phela uma sikholwa ngeke nje sizovele ngikholwe nje abantu bakashembe banako lokho kuyena mina emkhumbulo nomkhulu ade lapha ekhaya ufika axoxe izingane kwanza akashembe alalele umkhulu bese ngithi ngicela ukubuza akafuni ukubuzwa uthi ayangena umshumeni mina ngapha ukhuluma uyashumayela ngoba phela uma uzokhuluma ngenkolo yakho ufuna abantu bayithathe wena uyashumayela kufanele ngikubuze mina ngizobe ngifundisa lithi iBhayibheli lithi incwadi sengithi incwadi uBryce mechaza uthi uma khona umuntu onofakazi noma nombuzo uzothumelela kwi-email address noma kwi-phone number nami ngisho njalo ngithi ke uma khona nombuzo ngithumelele umbuzo noma ungifonele ukuze sokwazi ukuthi sisele phansi sikhulume ngezinto ngoba angeke ukwazi ukuthi ukholwa into ongayiqondi so uma ke sihlala phansi noma kufika umuntu ekhuluma into ephambene nezwi abantu abanokwazi izwi kufanele bahlale phansi nalo muntu loyo wakwenza umpostoli Paul lo lithi wathi isikhathi kuphela 3 months 6 months behlezi kunokuphikisana vele ngoba uzozo khona lapha encwadini lithi abanye babethu lo akakuphilele ekhanda lo uyazikhulumela so wonke umuntu oletha uJesu ufanele abuzwe ufanele achaze mekuyisothi lithi iBhayibheli ngaphikisani awu understand ukuthi lisho ukuthini mina singaphikisani iBhayibheli fanele sihlale phansi ihlole imbhalo fanele kube khona vele ungaboni ngasolinye ukuze kubonakala obona ngeso elikwilo nalona usho njalo umpostoli Paul uthi phakathi kwenu usho lapha kwincwadi yaseKorinte esahluko 11 sola ku verse 19 17 echaza ukuthi labantu laba kukhona ukuphikisana phakathi kwabo uthi kufanele vele kube khona ukuphikisana nokwahlukana ukuze kubonakala kuyibona bona yizo lonto le beyithola ithini ngokuba kumele kube khona amaqembu phakathi kwenu ukuba abaqinisileyo phakathi kwenu babonakale so iyona ke lento mina engenzayo angithi amaqembu akhona ngithe mina mengiza ngezwi ngize ngizoveza izwi uze nemibuzo yakho ngizokuphendula ngani ngezwi so mesikhuluma mina ungabheki mina ngithe ngibuyisele eceleni vula iBhayibheli lakho uza kuthola yonke into esikhulumayo kuphi eBhayibhelini uzokwahlulelwa ngani ngezwi elikuphi eBhayibhelini kepha uma ubanjwe imizwa wabanjwa ama-emotions uzoza kanjani ngenhliziyo embi ngoba usathana ukuvala uqondo ukuthi wena ukhuluma izinto ongaziqondi kwakuwena ongazithandi yabo ngesikhathi lokhu ngithuka ukhuluma yonke wena uyazilimaza ngokuba ngeke uthande ukukhulunywa kanjalo kuwena kepha wena unesibindi sokuthi wena uvela ukhuluma udilike kumuntu mina ngithi ke ngembhalo nali iBhayibheli ngikhuluma yonke into eBhayibhelini iyona lento lephatha kabi abantu abangakholwa nabantu abantu bayakholwa ngemlomo kepha benqaba iBhayibheli ukuba kube besilazi iBhayibheli bese sokuhlola imbhalo ubuzothi mawuzwa lentshumayelo uthathe iBhayibheli lakhe ngoba uyazi ukuthi kuzosetshenzwa nina masonto niyorelax lapha yana wesontweni ubhizi ucabanga nenyoni zakho ukuthi ngizophuma nini la ngephathini wesontweni awuthandi ufuna ephathini ufuna eclubini ufuna restaurant ufuna ukuhamba uye ephathini ufuna ukuyobhema ufuna ukuyophuza ufuna ukuyojola ufuna ukuyofeba ufuna ukuyophinga yini awukholwa ufuma ngomlomo ukuthi uyamnazi uJesu kepha izenzo zakho ziyamphika mesihlangana sindawonye sihlola imbhalo siyafundisana uzofunda muze enkonzweni uzofunda uzofundiswa ukuhlukana nemikhuba yakhe emibi uzofakwa umoya oyingcwele amen yezo nishoyo meningi nokuphikisana nenkohliso nobuqili nokuhleba bayizinyevu bazonda bani uNkulunkulu ngakho ngitshela mina uma uzonda iBhayibheli unento eshungele eBhayibhelini uyi-rejecta wena uzonda uNkulunkulu awuzonde mina wena omunye uthi ke hayi ngeke ngisayilalela intshumayelo yakho anginandaba akuthi indiki ukuba ubalekela yini izwi haleluya usathana wakho oxoshayo lokubambile nezindlova izindlova
nabazindlayo nabantu abaziphakamisayo nabazigabisayo abazikhukhumezayo nabaqambi bezinto ezimbi. Sibuyela kulezi zinto ukuthi ke yonke lento lesifakayo sizihlobisa. Sifuna ukuthenga izimoto ngaphakathi nomdlidli ukuthi ngifuna bangibone. Ngelinye ilanga ngifuna babone ukuthi mina ngistar. Ukuba yini wena yonke into oyenzayo uyenzela imidlizo namacebo nozinto ezimbi ngaphakathi. Nomuntu owenziwe kabi bathi ngizomkhombisa. Ahamba ayohlanganisa ujiki, ahlanganise nokunye, ahlanganise nokunye, afake endlini komuntu. Wenza okubi. Bulala umuntu ngenxa ukuthi yena ngaphakathi ufile, ufuna ukufa nabanye. Umthakatho omkhulu. Hamba etshela abantu izinto ngomunye umuntu. Uzwile abantu uzwile ubani yazi basenza ukuthi uyambona ke phela umfundisi lo hayi ave ngiyanyisa indlela eshumayela ngayo yazi angiyithandi nje nje hayi uyalwa nje unolaka futhi unomona. Yabo nje bekutshela leyo nto leyo ukufaka lo moya okuyena ongaphakathi womona yena uqobo lwakhe uyafa. Uboshiwe. Ubezoza kumina ngqo. Azongitshela ukuthi hey ndoda azangiboni kahle kwenza uyini ukwenze kanje. Yazi bese ngibuka kanje mina ngazi noma kuyikona. Akangiyeke phela ngizikhulumele ngimchazele. Wayeke gima ngale kwami. Yini ubulawa umoya wenzondo. Bizone nabaqambi bokubi. Qambi bokubi. Hamba izinto kubantu ukhuluma izinto ezimbi umhlebu kwakho usathane. Nabangalaleli abazali. Abafuni ukulalela abazali. Nabangenangqondo. Abanangqondo. Nabangathembekile. So mangaze ngithi nje abantu abangenangqondo benza kanje. Wena uyadelela wena. Usho iBhayibheli. Ngitshela kanjani ibe ngilingisa iBhayibheli? Nabangenalo uthando. Abanalo uthando. Nabangenasihawu. Angisho uthando lobufebe, ngisho uthando umakhelwane wakho lobu uthanda. Ngoba umakhelwane wakho uma umthanda mekona uzoba nesihawu. Kepha unasi isihawu ngoba usanenhliziyo ebuhlungu oyibambile. Abathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenza okunjalo. Bonke abenza okunjalo bafanele ukufa. So abantu abenza zezinto lezi nalabo abalalana bodwa nalabo abangaxoleli abangathethelela abanenhliziyo babenza bokubi. Abantu abayazi lonto ukuthi labantu abenza lezi zinto bafanele ukufa. Akubona kuphela abenza lezi zinto abafanele ukufa. Kepha nalabo abasizakala ngalabo abenza lezi zinto ezimbi. Ubona umfana ku TV eqabuza intombazane noma kuthiwa ichama enza umoya obufebe ungumKristu wena lento yakungena wayijabulela wena usungena esonweni njengalo umuntu owenza lesasenzo. umKristu wena ubuka umuntu esifazane ezipende ubuso uthi muhle uyamncoma usizakala ngesenzo esibi na ufile njengaye. Ngokuba lento uzoyifisa izoba idemon ezongena kona liphile kuwena lesi. You understand? Uzobona umuntu ku TV ephethe imali eyiposta kanje. Ufisa nawo lento ungayenza uma usunemali. Songena umoya wani wempakamo lokuthanda ukubukwa. Ngeke usakwazi ukuthi umuntu umuphe into noma umenzele into ngomusa ufuna ukubukwa njalo uma wenza izinto. Ingakho namaKristu esethatha izithombe menza izinto ethi apha abantu bafuna ukubukwa. Umvuzo wakho unemhlabeni. uNkulunkulu awunamvuzo. Awubanike bright incwadi yaJohane. Sahluko incwadi yokuqala Johane sahluko 1. Verse 4. Bright, go ahead brother. Sesiyani lobela. Incwadi yokuqala kaJohane. Lokhu Ngiyaxolisa. Sahluko 4. Sahluko 4 verse 1. Bathandekayo. Maningakholwa yibo bonke omoya. Ningakholwa yini? Yibo bonke omoya. Ngikhuluma ngamabandla mina amaningi. Banemoya akhona emabandleni akhona. Yayizwa lonto leyo. Likhuluma nabantu abasindisiwe bakholwa uJesu ngezwi. Hayi ngokwamabandla nezinkolo zalemhlabeni. Kukhulunywa ngokuzwa izwi. Yayizwa lonto leyo. Kepha hlolani omoya. So manje uzohlola kanjani umoya wena ungalifuni iBhayibheli? Umbuzo wami lo 1. Uzohlola kanjani umoya ungalifuni iBhayibheli? Ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini? Hlolana umoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini? Ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni. Uthini kanti uJesu bethi ke kuza abaprofeti abaningi bamanga badukisa abaningi.
ngokuba yini abantu abalazi izwi so kufanele uhlole imoya fanele kumazi uJesu ukuthi ukufundiseni uqobo lwakhe uJesu ukuze wena uzokwazi ukuthi umuntu umeza kuwena ezothi uzokutshela ngoJesu umlalele lo Jesu akhuluma ngaye bese uthi ke ngicela ungikhombise eBhayibhelini uma ingcwele uzokutshela ukuthi ngabe lokhu kuyiqiniso noma cha ngoba uyamazi uJesu isihlolani imimoya ngoba baningi omoya baphumele ezweni uma umuntu ethi ke yena uyakholwa kuJesu uthini uyakholwa ukuthi uJesu uzile enyameni yazini umoya kaNkulunkulu ngalokho yes sir bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni yes sir bangaba kaNkulunkulu lowo moya ongavumi uJesu akasiyo okaNkulunkulu uyini lowo ungowomphiki uKristu okay endizwe ngaye asiqale ke manje umphiki uKristu ukhona lemhlabeni njengamanje ngithi yaba fanele kaza abonakala vele apheleliswa ngithi ushembe umphiki uKristu ngithi uyaliphatha iBhayibheli yaba akafuna uKristu ufuna ushemba ngithi abantu bakashembe bashumayela ushemba ngithi yaba ushemba simaze eBhayibhelini baze bathi abantu bakashembe uNkulunkulu wakhuluma noIsaiah Shembe wathi akavule ibandla ufana noMoses abantu abamnyama ukuba uNkulunkulu bathathe ivesi lencwadi yaExodus ukuthi uNkulunkulu wathi uMoses ke uza kuthumela umunye umprofeti omunye onjengayo uMoses abantu abomlalela bese bathi ke umunye kwakhulunywa ngoShembe bathi masifuna incwadi yezenzo ithi yona usahluko 2 ithi kwakhulunywa ngoJesu bese sibheka futhi ke njengoba besho njalo bese behambe ngezinyawo bagcina isabatha bathi ke uNkulunkulu ngoba wathi uMusa akakhumula izindawo izibathatha amayindawo kuyona ingcwele umhlaba wonke waNkulunkulu wayekhuluma noMoses wengakhulumi noShembe wengakhulumi nani futhi so akashanga ukuthi uNkulunkulu yena abantu bakashembe egcinana izihluthu ukuba aniyenzi lonto ngoba nakulandela iBhayibheli niyenza ngoba nilandela inkolo yomuntu so abaholi benu nabaprofeti benu bonke bakashembe bangabaphiki uKristu yezo lonto leyo abantu abangenawo uJesu bonke bazoyisihogweni so bonke abantu bakashembe uma bengamamukeli uJesu njengokusho kwembhalo bonke bazoyisihogweni angena ndaba noma uyayithanda into engisho noma uyithandi kepha iqiniso yilelo you understand omunye futhi ongumphiki uKristu ke amaRoma athi asithandaze sithi yethu Maria bese sithi ke uMaria oxobileyo bese kuba khona isithombe sezithixo zika Jesu lapha ya uJesu kaSathane ngoba lo Jesu akekho isiphambanweni futhi akekho akabaziwe ngezinkuni akafuna emfanekiso ukuthi simenzele umphiki uKristu lowo bese kuzoba khona ke amaSulumani nawabhizi noMuhammad ibandla laqhamuka emva kwaKristu laqamba ibandla lalo emva kwaKristu ibandla lamaKristu igama lithi ke Christians laqalwa kuphi ke eAntioch labo baqala babizwa khona ngamaKristu wonke amanye amabandla lezinkolo zabo abantu ezikhona zoNkulunkulu babo abazikhonzana babalandelayo labo bangabantu abaphika abanye uKristu emsebenzini ibhosa yakho noma umholi wakho noma umqashi wakho othi wena ngoba ngendlela efuna yakushintshe indlela yokungcwele bakho wena mawuthi uyamtshela lo muntu ethi kuzokwenzeka intando yakhe noma wena uzoyeka umsebenzi umphiki uKristu lowo ugovernment bethe abantu besifazane abakhipha izisu kepha uNkulunkulu uthi yena ke abantu abazalane banje lo government no president noma ministers abaphiki uKristu labo do you understand umfundisi umprofeti umpostoli ozobusisa abantu abadayise umphiki uKristu lowo Yes, Lord. do you understand enizwe ngaye ukuthi uyeza Abaphiki uKristu. nakalokhu usefikile ezweni bakhona lemhlabeni bakhona emabandleni Yes, Lord. baphika uKristu Amen. bafuna ukuthi uJesu abe inkosi ishinyanga umphiki uKristu Yes, Lord. umuntu ohlabela amadlozi namadimoni umphiki uKristu sangoma umphiki uKristu umuntu othwele umphiki uKristu Amen. Hallelujah. olahanyane laba baphika uKristu maZCC amaphika uKristu laba Yes, Lord. akufanele kubizwe igama lami ukuze abantu bangene ezulwini No. Jesu inkosi. Hallelujah. ngithe kwana lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 1 verse 4 bese uyangivalela abantu bamphika uKristu Amen. Sahluko 4 verse 1. incwadi Timotheo. yokuqala Hallelujah. sahluko 1 Amen. verse 4 futhi banganaki izinganekwane only u3 right incwadi yokuqala uTimotheo isahluko sesithathu verse 4 ophatha kahle indlu yakhe abantwana bakhe bemthobela incwadi yaTimoteyu leyo Yes, Lord. sahluko 1 Amen. incwadi ethi right come on njengokuba ngakutshela mhla ngiya
eMakedoniya ukuthi wohlala eEfesu ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo Yes, sir. futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolibo lokuzalana Yes, sir. ezingapheliyo Yes. ezibanga ukuphikisana kunokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu esisekukholweni. Ngenza njalo namanje. Yebo umgomo womyalo uluthando. No, ngiyaxolisa. Ngikusaphi chapter 2. Chapter 2, verse 4. Yes, Lord. Amshayishe bright, come on. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe. Yes. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngokuba munye uNkulunkulu. Okay. Nine double ikhona ngifuna ukuthi ngihlale khona. Munye uNkulunkulu. Munye nomlamuleli Nomlamuleli, Fred, come on. phakathi kukaNkulunkulu Yes, sir. nabantu. Yes. Umuntu uKristu Jesu. So njengoba ngithi laba abanye angibabizile oShembo laHanyana oMuhammad bamaMuslim nabaphathi benemsebenzini nawosopolitiki abangafuni ukuthi kwenziwe intando kaNkulunkulu bekufaka izimfundiso zabo ezilahlekisa abantu ukuqonda nokuphuphetheka befuna kukhozwe bona beziphakamisa bona nemthetho umuntu ofuna ukubuse into ayishoyo lo muntu uyanobusa inhliziyo yakho. Yes, Lord. Mawuthobela yena njengoba nithi unyazi nimguqela nimize ngoJehova nibe nithi umprofeti alelo khona ukuphambana kwezinto ukuthi la ikhanda lakho khona izinto eziphambene khona ugesi abangaxhunyiwe ngendlela yakhona. Munye umlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Yes, sir. Umuntu uKristu Jesu. So yonke inkolo esikhona lemhlabeni yathi ukhuluma ngoNkulunkulu yanqaba uJesu umpheki uKristu lo. Ngincamela umuntu athi mina ngikholelwa kuBhayibhelini ngoba ukhuluma iqiniso angazi alithindi iBhayibheli kunesikhohlakali esoqamba ibandla bese sithi umholi wami ongizongisa ezulwini Jesus. umpheki uKristu lo. Amen. Ibona abantu labesilwa nabo lithi iBhayibheli kumele bavalwe imlomo Yes, Lord. sibakhuzisise. Amen. Ayikho into personal la. Amen. Owazinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esiyiso. Hayi ke qedileke bengifuna nje ukutshela lokho mina. Lokho ngikuthumela labona bonke abantu abathi bayakholwa. Bonke abantu abathi bayakholwa. Amabandla nabafundisi benu nabalandeli bakhona. Ngiyakuthumela lokho ukuthi wonke umuntu ufuna akuthole. You understand? Amen. Mawukuthola nafuna ukudlutheka kwabanye ungabi nomona nezwi. Ukuba ufuna kusindiswa imphefumulo. Yes, Lord. You understand? Amen. Sebenzeni ukutrenda uJesu kumele osaziwayo kumele abusaziwayo okumele akhonzwe. Amen. Hayi abantu asinakuzuza lutho lemhlabeni inyama izuza okuncane ukudla ayiphile ijabule lemhlabeni kepha umphefumulo iwona ophilisayo and iwona nokuphila okuphakathi umphefumulo. So sikhathalele imphefumulo hayi inyama. Onika incwadi ezenzo. Amen. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi Yes. uNkulunkulu umenzile inkosi uJesu lo. enambethela esiphambanweni. Yes. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Base bethi kuPetru nakwabanye abapostoli Madoda bazalwane, yini siyakuyenza na? uPetru wayesethini? phendukani Yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu ngokho ukuthethelelwa kwezono zenu. khona nokwamukeliswa Isiphiwo sikamoya ukuba oyingcwele lesithembiso ngesenu nesabantwana bethu. esabo bonke abakude Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala watheni Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. kwasekwenzakalani Hallelujah. qhubeka. Ngakho abalamukela izwi lakhe babhaphathiswa kwenezela ngalawo muhla. So lalelo le Abantu yokudelela kunina abantu eniphethe amabandla uJehovah's witness anifuni uJesu nina nithi nifuna uJehova. uJehova nje ukutholakala ngoJesu kanti indaba ningezwe indaba ningezwe. Labantu abathi benza ama-Bible study ukuze umuntu athi azabhabhathisa ufundela ukubhabhathisa okwayizwa apho lonto leyo imfundiso wasesathane leyo. Ngale sikhathi uthi uyafundisa ukubhabhathisa uma ufa uzothini. Lithi iBhayibheli abamukela ivangeli ngalolu suku ababhabhathiswa babengangezinkulungwane Yes, Dad. ezintathu. Yes, Lord. baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli Yes sir. nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa Okay. nasekukhulekweni. Naye umsebenzi wamakholwa. Hayi indaba zematiye nokuhleba. Amen. Indaba zokuma ngezincingo njalo phezulu ukukhuluma amagama abantu. Hlanganyela ngoJesu. Yes, Lord. Ukukhuleka njalo ngoJesu. Amen. Ukuhlephula isinkwa njalo ngoJesu.
uthando oluJesu azoliletha phakathi ukuthi siphile ngokuthula. Ake nifuna uJesu niya ukufuna amagama amabandla noma uniform akufake esihogweni. Bonke abantu abafuna ubhabhathiso abakaze bangena ngaphansi kwamanzi ngegama lika Jesu Kristu noma egameni lika Jesu Kristu baza kusithinta noma usithinde. Mawuhlele ebandleni amanga phuma unesikhundla phuma ekungene ngesikhundla ezulwini Yes, Lord. ngena ngemisebenzi emihle. So bonke abantu abafuna ungena emanzini baza kusithinta kule mininingwane lo ibonayo egameni lika Jesu Kristu uza kufezeka konke. Ubhabhathiswe bese uhlala emfundisweni. Mawukuthi usutholile umoya ingcwele uzobe sowukhulekela ukuthi manje wena uhlale emzimbeni kaKristu uzukhulu upheleliswe usuthi ngamanzi kuphela. Amen. Mawukuthi awukuthola umoya awukuthola amanzi usadinga amanzi bese ulinda isipho sikamoya ingcwele. Ufuna ungena emanzini egameni lika Jesu Kristu. Bonke abantu abadinga ukuthi babuze imibuzo baze kusithinta le mininingwane oyibonayo kwi-screen. Jesu Kristu uyinkosi. Okay, siyabonga. Sizozwa lo mkhuleko futhi. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla. Siyakubonga Nkosi uJesu ngokuba wena uyisibani sezwe. Siyakubonga uNkulunkulu onamandla ngokuba izwi lakho licishe ngaphezulu kwenkemba ayicishe inhlangothi zombili. Lihlaba lihlukanise Nkosi umphefumulo nenyama na wonke amalunga omzimba. Siyabonga uNkulunkulu onamandla kuba kuyilona elihlulela imidlinzo nemicabango. Akukho okufihlakele kuwe Nkosi uJesu. Siyabonga ukuthi izwi lakho likhuluma nomuntu lo wamphefumulela ngaphakathi kuleli dokodo Nkosi lalomzimba ukuba sizwe ilizwi lakho silenze. Siyacela Nkosi sikhanye njalo isibane singuKristu Jesu ngaphakathi kithi uNkulunkulu onamandla silizwe ilizwi lakho maluso olungileyo. Kudunyiswe uNkulunkulu Baba wethu osemazulwini egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Thatha udumo namanje uNkulunkulu wethu wena ohleze esikaleni sobukhosi ongamela izingelosi nezidalwa nathi siyavuma sithi malingcoliswe igama lakho ezimpilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Amen.